Yazi sisi Ingegwenya izongena njengamanje stage bafethu. Emva kwakhe balunge abafana bejithane. Emva kwabafana bejithane ilunga amakhowa amahle. DJ wami ayisho ingoma njengamanje Ingegwenya stage. Akusena sikhathi bafethu, akusena sikhathi, siphele isikhathi samile manje. Siphele isikhathi samile, phambi ingoma lokuphela DJ. Akusakongeva, akusashongeva, kushaya ingoma kuphela. Angithi ngizele ingoma bafethu. Angithi ngizele ingoma. Yeah. Kupunga DJ wami, kapaza, indlu, yengwenya, stage, njengamanje. Ubig Soul bafethu ngasema nokuhlaka ngiyamfaka niyazo. Saba nokuhlaka bafethu ngiyalifaka ibhinqa leli. Kupunga DJ wami leshoni langa. Mase kukhona mina nginyakasa DJ, nginyakasa yonke into ngoba isikhathi mase ngishaya mina nginaso isikhathi. Ingegwenya njengamanje ngale stage Uqhabula. Kubuka DJ Ingegwenya iyereza nayo. Dali ngoma mfowethu, isikhathi senaso. Senaso isikhathi namselo MC. Namselo Ilena mina. Waza Ingegwenya. Waza Uqhabula.